Usashaqekile umndeni ovela Gamatho ngaphandle kwaseSenwabarana eLimpopo kulandela ukushona kwelungu lomndeni elihlaselwe ubhova wePitbull. It has shattered us in a way that we are forced to handle the pressure, the feeling that we have lost the person who has been catering our needs in many ways. She was taking care of us as a single parent. Uphiko lwentsha lwe-ANC kule ndawo luhole imashi elibangise esiteshini samaphoyisa lusola amaphoyisa ngokungaxhumani nomphakathi kanye nomndeni woshonile. We are here to find out, to be given the report from the police, from when the incident happened, what have they done so far? What we want is simple. Those animals must be taken away, either by SPCA or they must be given to zoo or nature reserves. Usikole kanye nabanye abesebenza nabo kule ndawo basebenzisa lo mgwaqo nsuku zonke ukuya emsebenzini. Ukuhlaselwa kwakhe yinja kushiye izakhamuzi zesabela impilo yazo. We are not feeling safe in our community. As you see with this incident, we are pleading with the owners of the pit bull to put them safe or maybe take them away from the communities. Umnikazi wenja oneminyaka engama-62 uNchabeleng Masebe kulindeleke ukuthi avele okwesibili enkantolo ngolwesine ebhekene necala lokubulala ngokungenhloso.